Ngiyabonga kakhulu. Sekungase kube lula ukuthi nibone iminyaka yethu ukuthi singakanani. Mphathi wohlelo DDG Phumzile Xaba Makhetha, ngiyakhuleka kakhulu ebukhosini bakwaMsibi, ngikhuleka ebukhosini bakwaSibiya nezinduna zenkosi ezisihloniphile ukuthi zibe khona lapha namhlanje. Ndlunkulu Madlamini Sibiya, Ndlunkulu Mamdletshe Sibiya, ngokuhloniphekile umeya wasoPhongolo umhlonishwa BJ Thwala osiphe amazwi okwamukela la namhlanje. Siyabonga kakhulu baba inhlonipho yakho nokuhlala useseka. The Speaker of Phongola Local Municipality mhlonishwa Nxumalo Sibiya, Councillor S Nkambule oqeda kungamukela nokungethula lapha ngaphambili. Ukukhuluma kunabantu nokwenza, ngiyabonga kakhulu mama. Councillor GL Sibiya, DDG Mhlongo okuyena ohola umnyango ke namhlanje, ehamba no Chief Director bonke nje ne management yonke, ngiyanibingelela kakhulu DSD. Mr Sibonelo Mchunu from Sidfa osinikeze umyalezo oqondile lapha ngokuthi njengabesifazane ikuphi singakwenza. Siyabonga. Ngicela ke ukubingelela nakakhulu amaciko amabhunga yamntofoza kade khona la ngaphambili, intokazi yalapha ke oPhongolo. Asilethanga ukukhuluma kuphela kodwa silethe nentuthuko nemali. Simuqashile samkhokhela imali. Ngicabanga ukuthi kuyinto ebaluleke kakhulu lokho somlomo ngoba kuyayithi uhulumeni osuka nabantu afike nabo asuke eMaritzburg naseThekwini. No, asenzanga kanjalo. Ngesikhathi sembokodo ngibingelela nje all government departments nakakhulu lawa akhangisa ngama services eminyango. Siyabonga ukuthi abe phakathi kwethu. Ihambeli ezihloniphekile esinazo namhlanje njengomnyango, omama bonke phambili ngembokodo, phambili phambili ngokubambisana, phambili phezulu ngobunye, phezulu. Ngiyanibingelela ke nonke nomama osivulele ngomthandazo lapha ngaphambili ekseni, umama uSimelane. Ngisho kahle usakhona umama uSimelane? Ngiyabonga ngoba fanele sibalulane nathi sabesifazane, sisekelane. Kungabe ukuthi makuyindoda sisho njalo ukuthi umfundi silo simbizile ngoba kuvula wesifazane sesimkhohliwe. Siyabonga. Bakhona besifazane? Ikhona imbokodo? Hayibo, mina ngize kubantu besifazane abamehla abamululuka inyembezi. Bakhona? Ngize kwabesifazane abathwalisanayo imithwalo. Bakhona? Ngize kwabesifazane beyitokofela bama-society. Mkhona? Ngize kwabesifazane athi omunye mayinomcimbi omunye athwala into ekhanda ekhona. Abesifazane athi omunye noma evelele eshonele inhlekelelo akhe ekhaya impuphu noma ithanga athwala ekhona. Nazo ngibona-ke laba-ke esisekubona namhlanje ngokukhethekile. Ngiyanibingelela-ke. Kuyintokozo-ke enkulu kimina ukuba nani lapha namhlanje njengoba sihlangene oPhongolo ukuzobungaza inyanga yenzala abantu, inyanga yabantu besifazane. Le nyanga ke sikhetha ukubungaza ngokuba nengxoxo ngoba asifuni ukukhuluma ngebesifazane singabalalelanga. Sifuna ukuzwa kini ngqo ngezimo enibhekene nazo nsuku zonke, nezingqinamba enibhekene nazo nsuku zonke, ngamathuba esiwadingayo. Kodwa kubaluleke kakhulu sifuna ukuzwa ngezixazululo enikholwa ukuthi zingaguqulwa izimpilo zenu nemiphakathi eniphila kuyona.
Ngokukhethekile Mamthwala ngiyabonga kakhulu namhlanje ukuthi ubone nawe kubalekile. Angifuni nje ukuthi uphelezele ubaba, cha, umuntu wesifazane uze emcimbini wabantu besifazane. So into enkulu ke leyo ukuthi kungathi makubiza abantu besifazane kube khona abazihlungayo abathi hayi thina sesithuthukile sesiright. Cha, kuhlale kunesidingo sokuhlanganyela. So ngiya-acknowledge ke kakhulu Mama Uthwala, umama kababa umeya. Kulo nyaka ke sekuphela iminyaka u70 kusukela ngeMashi enkulu yabesifazane bango-1956 lapho ke abesifazane baba nesibindi basukuma balwa nencindezelo eyayenziwa uhulumeni wangaleso sikhathi. Sezikubekile ke izikhulumi eziningi ke lokho ke njengoba ke sibahlonipha ke namhlanje kufanele sizibuze ukuthi inkululeko ke isho ukuthini kowesifazane wanamhlanje. Isho ukuthini inkululeko kowesifazane ongenayo imali yokuziphilisa? Isho ukuthini kowesifazane ophoqeleka ukuhlala ebudlelwaneni obuhlukumezekayo ngoba engenandawo angaya kuyona? Isho ukuthini kowesifazane onekhono, isifiso namandla okusebenza kodwa ongakwazi ukufinyelela emathubeni? Inkululeko kufanele ke isho ukuzimela ngokwezomnotho, isithunzi kanye nelungelo lokuzikhethela indlela okufuna ukuphila ngayo. Enye ke yeyinselelo ezinkulu esisabhekene nazo njengomphakathi ububha obugadla kakhulu kubantu besifazane kakhulukazi ezindaweni zasemakhaya. Emakhaya amaningi ngumama okhulisa izingane, onakekela nasebekhulile, owenza ukuthi imadlana encane ekhona yanelisa izidingo zomndeni, futhi kube nguye obamba umndeni ukuthi uhlangane. Kwesinye isikhathi yena uqobo engenawo umthombo oqhubekayo wemali. Yingakho ke njengomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi sizimisele ngokuqinisa indlela esisebenza ngayo ukuze singagcini ngokubonakala njengomnyango osiza abantu lapho sebesey'inkingeni kuphela, kodwa sibe umnyango ogxile ekuthuthukiseni abantu ukuze bakwazi ukuzimela. Ngiyawuzwa lo myalezo wami. uDSD akufanele ukukhumbule masekonakele. Sifuna ukuthi kungakokonakeli lutho, angakabi khona umuntu ohlukunyeziwe noma obulewe, kodwa wazi ukuthi kukhona umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi yilokhu engingakuyela ke kuwona ukuze ngithole usizo. Yeyanibahle namhlanje hayi ukube manje amehloka akabolekelanisi. Ngabe nimangala nibona ukuthi nibahle kanjani? Yabe muhle umuntu wesifazane bakithi angafani ney'nkinga zakhe. Kuthi maqhamuka wena bese uzoqhamuka inkinga yakhe abayaziyo, kufanele kuqhamuke nina ukuthi nibahle kanjani. Ungafani ney'nkinga zakho, thathe lo myalezo uhambe nawo. So-ke njengomnyango-ke siyohlala sinomsebenzi wokuvikela nokweseka laba abasengcupheni. Uma umndeni ulambile, uma ingane isengozini, uma owesifazane ehlukunyezwa noma umuntu osekhulile edinga ukunakekelwa, uhulumeni kufanele angenelele. Kodwa umsebenzi wethu awukwazi ukuphelela lapho. Kufanele sisize abantu ukuthi basuke esimweni sokuhlala bethembele osizweni, bakwazi ukuzimela. Kufanele sivule indlela ezibaholela ekutholeni amakhono, amathuba nasekuziphiliseni ngendlela ke eqhubekayo. Ukuphathwa kahle kwezinsiza zikahulumeni ke nawo kuyingxenye ebalulekile yalo msebenzi. Angeke sikhulume ngokufukula imiphakathi uma insizwe siziphathisiwe singaziphathi ngendlela efanele. Njengomnyango-ke ngiyathanda ukusho ukuthi sisebenze kanzima ukuqinisa ukulawulwa kwezimali, ukuziphendulela kanye nokusebenzisa izimali zomphakathi ngobuhlakani nangokucophelela. Lokhu-ke kube nomthelela ekutheni umnyango uthola umphumela womcwaningi mabhuku ongenasici ngonyaka wezimali ka-2025-2026. Siyaziqhenya-ke ngalokhu-ke nina nonke thimba lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi, kodwa ke lokho asikuboni nje njengendondo ekufanele siyibeke odongeni. Sikubona njengomthwalo sibeka ngaphansi kwesibopho sokugcina leli zinga nokwenza okungaphezulu. Yonke imali yomphakathi esiyiphathisiwe kufanele igcine yenza umsebenzi obonakalayo empilweni yabantu, ikakhulukazi ke kwabampofu, kwabasengcupheni nakulabo
okunzima ukuba bafinyelele emathubeni. Ngakho-ke ukuphatha kahle kwey'mali kufanele kubonakale ngezinsizakalo ezingcono, ukwethembeka okukhulu kuhulumeni kanye nezinguquko ezibonakalayo emphakathini yethu. Kodwa-ke ukuphatha kahle iy'mali kuphela akwanele. Umsebenzi wethu omkhulu ukwenza ukuthi ukuphatha kahle uhulumeni kuzuzise wonke umuntu emphakathini. Ingakho-ke sifuna ukusuka-ke ekubuzeni ukuthi uhulumeni angakunika ini namhlanje, siye ekubuzeni ukuthi yimaphi amathuba esingakusiza ngawo ukuze ukwazi ukuzakhela indlela yokuziphilisa-ke wena nomndeni. Siyabonga-ke kakhulu njengomnyango nakulabo abeze ngaphambili bezosinika umbiko, ngoba ngaphambi kokuthi sifike namhlanje mawuthanda ungathi event, kodwa ka-DSD asisho ukuthi ama-event ngoba i-event into eyenzeka kanye kuhlukwane bese kuyahanjwa. Thina siqale leli sonto lonke sila kulo mphakathi, sehla senyuka senze ama-workshop nama-dialogues, sixoxisana nabantu. Labantu ekade bezoreporta la ngaphambili, abesifazane abathathu, abantu abaphuma kuma-dialogues ekade sinawo, sizwe ngawo umphakathi ley'ndaba esizozikhuluma namhlanje. Lezi ndaba esizoziphendula asiziqageli, asizibhulanga, sizizwe ngomphakathi uhlangene kuma-dialogue. So ngicela ukuthi-ke ngiyobonge-ke amathimba bakithi, LTT members, DTT uma ekhona nama-war room members, siyabonga kakhulu. So lokho-ke kube into ebalulekile ukuthi abantu besifazane bathole ithuba lokuhlanganyela, abadala nabancane. Siyawabonga-ke ama-departments, indawo zamakhosi kwaSibiya nakwaMsibi ukuthi benze lolu hlelo-ke ukuthi lenzeke. Kukhona nje izinto ey'mbili ey'ntathu abayiphakamisile, kuningi abakuphakamisile, kodwa ngifuna ukuthi ngikhulume-ke kukona. This morning masihlangene for i-briefing ngithola lo mbiko, ezinye zezinto esizibalile ukuthi abantu besifazane bakwazi ukuhlanganyela balapha emakhaya bathola amathuba ebhizinisi. Angithi ningizwile ukuthi akumnandi uma ungenamali. Yabo umuntu besifazane menemali nje ey'tolo eyogrosa bakithi, ngikhuluma nami ngoba nguyena, ngisho istep nje indlela yokuhamba iyashintshashintsha. Ngiyangivumela khona indlela ethile nje uhamba ngayo ekhombisa ukuthi lesikhwama osiphethe siqukethe. Ikhona futhi indlela ohamba ngayo uma udangele nje bakithi. Bakhala abantu bathi uyazazi indaba ngqongqoshe. So-ke sifuna ukuthi abesifazane babe nemali. So ekuseni-ke ngoba bazicelele bona ukuthi bacela ukuthi nabo ke baqeqeshwe, uma khulunywa ngebhizinisi ingakhulunywa ngomuntu ole edolobheni noma makhulunywa ngokushintsha kwempilo. Futhi already zikhona izinto abazenzayo, bashilo labathi bayalima, abanye bayathunga benza konke. Okwethu ukuthi sibanike ikhono, ngoba phela lalela-ke ngikuhlebele ukuthi uyakwazi ukuthunga kusho ukuthi usomabhizinisi, ukuthi uyakwazi ukuluka uzwe abantu bethamba uyovula isaloni, cha ukobe usomabhizinisi. Usadinga uqeqesho njengoba kade esho lapho umnyango wezamabhizinisi amancane ukuthi akulona lonke usiza. Abantu-ke mhlonishwa umeya bacabanga ukuthi usiza ukuthi umnike imali kuphela, kodwa ukuthi ufundise ukuthi into uyenza kanjani amakhono kuzokwenza ukuthi mase unikwa imali ukwazi ukuyiphatha nokuyisebenzisa. Kodwa mase kunika imali kuqala, ilezi imali okuze kukhulunywa ngazo ukuthi i-NPO ethile yanikwa imali yavane yanyamalala yangaphindi yatholakala. Khosi sibanika imali uqeqesho lungekho namakhono. Niyayibona? Ungahlala wena ekhoneni lakho, kodwa abantu besifazane basabhekene ney'nselelo ey'ningi emphakathini. Kodwa-ke thina njengomnyango saletha-ke ixazululo kule nkinga zabo. Sizophinde siqhubeke-ke ngoba amathuba afana nawo ukuziphilisa through amabhizinisi, through iy'nhlangano eziy'mele, ama-NPOs bakhalile kakhulu ukuthi bayawadinga. Nibonile futhi ukuthi siphinde sapartnerisha nomnyango wahulumeni wezamabhizinisi amancane, uSIDFA, njengoba kade bekhona, ukuthi-ke abesifazane bathole uqeqesho bakwazi ukuyimela nabo, bangajajwa ngendawo ukuthi bahlala kuphi.
Sizoqaphela ukuthi ngesikhathi abantu benikezwe ithuba lokukhuluma nokuletha izikhalazo zabo, okunye okuvelile abakhala ngalo ukuthi izwe lishintshile njengoba nathi ligqugquzela ukuthi alishintshe silosithi go digital, kodwa abantu balapha emakhaya bayakhala kulo mphakathi ukuthi kuney'ndawo lapho kungafinyeleleki-ke ngenxa ye-network. Babalulileke njengokubhukha ey'nhlakeni ey'fana no-SASSA no-Home Affairs. Ngiyazi ukuthi uhulumeni akasebenzi yedwa, sisebenza ngokubambisana-ke. Ngiye ngabavezela ukuthi kukhona uhlelo olusanda kuvezwa uNdunankulu kwi-cabinet kuthina njengamalungu e-executive lapho esithole khona esizosebenzisana nabo abazobambisana nohulumeni ukuthi lezo ndawo lezo ezinenkinga zibhaliswe ama-address awo ney'ndawo ukuze bafike lapha nje kuleli wadi kuthiwa sebeke bafika, kodwa sesiphinde futhi sagcizelela iy'khulu zomnyango ukuthi zifone ukuthi abantu siyadinga ukuthi basizakale kwalokho esikulethayo kwathina, kuzodinga ukuthi baba abantu abakwazi ukutholakala. So siyathemba ukuthi lolo hlelo luzowulekelela kakhulu umphakathi, ungahambi iy'ndawo ezinde uyolinda ufike ey'ndaweni bakhale kakhulu bafike bangasizakali babuyele, kanti konke lokho kuhanjwa ngemali. So njengomnyango sisensitive kakhulu kulokho, sizolandelela ukubona ukuthi usizo lufanele bayalithola.